Hayibo. Sisi, sawuphuza kodwa umuthi? Cha, uyanqaba. Awuda usamgqugquzela. Ngizamile dokotela kodwa ayikho into engayenza. Unenkani. Musa. Sama. Nangu. Nangu vungula vungula. Musa, hlisa umoya kahle. Uyangikhumbula mina? Udokotela wakho. Uzethu Hlongwane. Ngifuna ukukusiza. Manga bakuthumela ukuthi uzongibulala la ngithi. Bakuthumela. Phefumula. Ngibheke. Dokotela wakho uzethu ngizokusiza. Manga. Kana namfana ngiyeke. Musa. Amaphilisi ongunikwe wona. Cela nje uphuze lodwa kahle ngiyacela. Kana namfana ngiyeke. Khala phansi. Usawaqala sisi. Khala phansi. And then phindile awufonela amaphoyisa. Lo mfana ngimfuna elele ejele kwakhona namhlanje. Metron awukahle bakithi. Ejele ngaliphi manje? Umuntu isiguli sethu. Yambona nawe usakekho right. Ngiyazi ukusinuza kwabo. Bamlindile ejele njengamanje. Awazi into abazoyijabula uma efika. Phindile lapha amaphoyisa. Ngiyafona ma. Ngicela mathi. Hello? Kanti iphi imali yami? Kanti ubhuti. Funa imali yami. Okay. Soke endleleni yami la. wenzani pronto. Isiqiniseko sokuthi khona umuntu ozokujabulela ukuthi awuthenge ngabona ukuthi ngama-500 Hayibo. Ye wena mfana wenzani? ngiyasebenza lawo magogo. Usebenzani? Beka phansi TV yami. Unawo 500 rand ngizokwazi ukudayisela wona njengamanje. Ungidayisela iTV yami emzini wami. Yazini unezinto eziningi okusamele ngizenze. Unayo imali noma cha? Konje manje ngisathini? Athi tik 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 sihamba isikhathi. Oh, woneke uyakhothuzwa. R100. 100. Okay, well, ngizothatha okwamanje ngoba uphuma kuwe kwamagogo. Ngizombuya. Yabona mangibuya, imali yami ngingayitholi. Khona uzokhalisa kwengane encane eqeda kusala. So wena. Ayifuni imali yami njalo. Ngiyeka wena.